back. Oh yeah. So lenza ngandla ukuthi yazi besinenkinga la siseyilungisile ngoba ngabantu bochwepheshe phela ethi. Lalela, I'm telling you. Yabona ukuthi abantu bayakhala la bekhala ukuthi asinizwa yabona bekhala sasalungisa. Hope sisezwakala phinda limbhamishe. Sisezwakala yabo singacabanga sisesilungisele thina sayidini lethu nabalungisa kanti bona still abasizwa baba. Khona impilo esibachaze loba basizwana. Issue. Okay, phezulu. Lalela lo live uzodela kakhulu nama-shows esiwenza kwe-Black Life esingabala nje nqwaba ama-shows aphumelele abonakalayo abantu bazophawula kwi-topic ne-topic esobe sikhuluma ngayo usuku nosuku kodwa based on i-show leso besikhuluma ngalo la. Yeah, 100%. Ngoba nazi ke sibathathu khona mina sichaka khona umlanga emagasa la khona isitofu odla ngamandla ezulu. Wonke umuntu uzoba khona ku live futhi ke nizobe ninelunga lokuxoxa naye nifike bamthanda khona. Yebo, ekubaleka kakhulu mhlawumbe sibakhumbuza ama-shows esinawo. Abanye abantu bayazi ukuthi bakenzeka ukuthi bayilandele i-Black Life TV kodwa abanye ama-shows abawazi. Uthola ukuthi sebasey'nkingeni zomndeni nje abazi ukuthi khona enough is enough. Khona isondesi. Nazi baba. Phela help now. Yabona imfihlo. Love bag, hey. Ngiyabazi abantu bathanda uthando and nje basimnandi ngothando mfethu. Uzothi ish kathi khona le love bag mina ngaze ngizwe yazingisizile le khiza lela. Yeah, and my highlight kulokhuzana kwi love bag. Ngivela ngikhumbula baba umdletshe yas. Ba manje baba umdletshe ngikhumbula umdletshe ngiyacela. Tell someone still baba umdletshe. What diet in the baba umdletshe. Anyways, so we put the later first part of shall baba. Baba. Come love back. Where do you lot guys? I just arrived. Ngiyafika so angaze nge-experience ngiyayishaya nakhona sithena nje ngokhuluma nabantu bami ngibene futhi understandana ngizama ukusiza la ngisiza khona ngihluleka futhi bese siyadlulisa kochwepheshe. Okay, kunye ke abantu sebeshilo ukuthi dank kusho sesizwakala clear siyabonga ngani zakwethu ukusesezwakala. Enye into besona umlangeni ukutshela abantu ukuthi njengoba senza lo live kuzobaleka ngempela ukuthi masingakhulumi ngempande zama-Africa on that day ungezine question ethi impande zama-Africa waiting for isikhathi ukuthi kukhulume ngempande zama-Africa and also sithola abantu okuyibona abazi kangcono kwezinye zezinto so that wonke umuntu ezoba clear 100%. And also uma njengoba usho nje be specific if ufuna ukukhuluma ngokuthi inkinga zomndeni ngisho inkinga zomndeni ungakhuluma inkinga zomndeni enough is enough yabo ngoba ngeke ukwazi ukuthola lokusizo ufuna nokuthi khona futhi ofuna ukuthi sikusize ngakho kodwa uyabona ukuthi le show ayikhulumi ngalento linda phela ungasimosha isikhathi sakho ngoba egcineni kuzoba ngathi si-ready uma ukuthi uyafona or usend i-VN and ungasikwenzi lokho bese usi-Black Life ngeke kuyabheda ngiyabenzelani if bengeke bekwazi ukusiza abantu akubalulekile njenganza wethu ukuthi everything mangabe ufuna ukuyazi nge-Black Life uzothola khona la kuma-shows ethu no-live esikhuluma uyaqala ke namhlanje uzophinda uqhubeke futhi iy'nsuku ezobeyimenyezela ukuthi uzobe ukhona i-show uyangena sikhulume nawe sizova lwakho maybe nawe umlandeli we-Black Life kanti ungabuye uchwepheshe futhi at the same time uyayibona leyo nto kusebalula kakhulu ukuthi nawe usho isazi Makasela osichawa ngingakwazi ukusiza kulolu daba bese uyangena nawe wenze ilokhuzana what you call this ku-live usikuveze bakwazi ukubona abantu and then usize ngendlela yokwazi kwakho nolwazi lakho mhlawumbe ukufundele lokho njengokade usho ukuthi mhlawumbe ucwepheshe wayifundela leyo nto kodwa uyabona ukuthi thina njengabasakazi we are struggling ukuthi siphume ne-solution. You can also help us out. Yeah, siyekele nto kuba negative over time. Yeah, man. Sometimes ufuna ama-comment abantu abakhona umuntu ozungazi lo muntu lo uyarealize sonke we are trying. Yabo siyazama uma ukuthi ngenza kangcono apply nawe sinikeze ithuba kodwa manje ake sifocus ngokho khona sibone ukuthi kuyasebenzeka siyazama siyazama. Anyways mhlawumbe ngindele nje ngokwakho umuntu abangendaba yayo yonke le indaba yama-live sessions ebelindela kakhulu ukubona abantu bekhula uma engizange afani ukuthi mhlawumbe umuntu unyaka uqale ngegiyeli phansi afunde okuthile obecabanga ukuthi mhlawumbe ushoda ngakho ukuthi akwazi afundiswe. Just imagine i-Black Life izokulethela abantu abawuchwepheshe for free. Ungakhokhelanga uhleli nje uzothola usizo lapha nalapha because abanye bafuna ubaba nje alethe 5 ukuthi bamasimthole
uthola ubaba vele abe negative ngaleyo ngane ethi yamfuna kuba na stress worse ukuthi ke manje usumtholile ubaba right kodwa ubaba still usakurejecta even though usumtholile senze njani ke manje kusuka lapho because bekungcono ngamazi at all ayingeke manje usuyamazi kodwa uyakuphika ngikho ngisibabalekile ocwepheshe ngoba bayakwazi ukukululeka mfethu bakutshela ukuthi okay ukuze wenze kanje lindela nokuthi yayizwa lento ngoba if ungekho ready kuzoba nzima ukuthi uaccept you understand so you need to be prepared umsebenzi wethu ke lo ukuthi siwenze ngempela ukuthi abantu size show ukuthi sibashiya be right wathi ngibambela ngoba vele sengibonele imibuzo eminingi kakhulu sengithe ngophendule ngoba ngiyabona ukuthi sizoshona ilanga sibuza ngiyakubona wena umcebo Magwaza nani yakwethu like ku Black Life sinikeze ukuthi ukuthi sisebenze siphinde futhi sispread ama wings siye ngaphandle kuyofuna amadlela alihlaza ngiyenzela ukuthi nosazobuza abe neanswer phelele ukuthi uMr uhlele umndeni lapha kithi uhlele ingxenye Black Life impilo yajonke inkinga nje okwamanje khona amanye amadlela asabhekene nawo okufuna ukuthi abe ngakhona wonke umuntu yakhula guys this is fair manje ngiyeke manje umuntu umbheke enkundleni zokuxhumana bese uyamlandela ke umfollow ke uzobe usumthola lapho ukwazi ukuthi uminbox and abantu abangikhonzile ngiyabazi bayazazi nabo bagcwele kuma DMs bagcwele kuma inbox siyakwazi ukuthi sikhulume nabo so yeah I think thank you so much for answering that ngiyenzela ukuthi nje sibe clear sasuku ukuthi hayi nganda ukuthi ungaze ngoba ngibona even kuma video upolost as if waxosha kaxosha ngilungu sisebenza kahle so umndeni wala ekhaya senza amadlelo ahlaza yeah so ke qhubekani ke ngene bafuthu ngitshela abantu bakini ngitshela o-cousin ngitshela ama-friends ukuthi ulive wethu uqalile manje uzoqhubeka futhi nje nawe then so asambeni ke dlule kwenye show elandela inkinga zomndeni Tommy yeah uzobenenge kuningi Tom angifuni kamamanga kuningi but into engibonile kakhulu ukuthi into engithande kakhulu ngeBlack Life TV ngoba ngisanda kufika ngithi ngishilo sure so into engithande kakhulu ukuthi unikeza abantu ithuba lokuthi bafunde kabanzi ngokuthi ulungisa kanjani umndeni awukwazi umndeni uhlezi uqhekekile unomphelo sometimes fanele kube khona umuntu ozothatha istand athi mina angikuthandi lokho kwenzeka ekhaya in order for us ukuthi kulungile ngicela ukubiza ucwepheshe sicela ukubiza abantu abangakwazi ukuthi bangenelele bazosisiza and also one thing that I've realized ukuthi inkinga zomndeni zirelate kuwo wonke umuntu because umuzi nomuzi unenkinga zakhona nanje kamlangeni inenkinga zasekhaya yabo but ukusebenza lapha yana yabo ukusebenza la Black Life sengithi lapha yana ngathi ngikhuluma kwenye ishow yabona ukuthi ukusebenza into kodwa kubalekile ukuthi ukusebenza la Black Life kungenze ngabona ukuthi yazi lezi inkinga ngicase sinazo ekhaya ezincane because ukwazi ukuthi abanye abantu bafila kanje bazizwa kanje baphilisana kanje kuyabulawana kuyathakathana ahlakafiki to that level kusho ukuthi sisakholelwe ekuthekeni sangalungiseka izinto then kwanikeza isibindi ukuthi go back and then try to fix lokho bona ukuthi akufix and then right ngibanga uchizi lapha kini not stuff Spaghetti izinto nje ezincane ethebona uthale akuyona yawumbona I know inkinga but futhi sizokhulumisana ngenxa yethishu mama yethu umhlephuleleni nayo njengoba Valentine nje bayasho chocolate ngihlephuleleni nayo yabona usengaphenga zomndeni kube right yabo nokunye ke futhi sibhekana nakho uthola ukuthi ingane ikubeziwe ndibukeza umuntu egcekeni uyayibuka zonke lezi zinto hlozizwela kude uyilalela kuma radio but awukazi uzubona ukuthi ngempela lento kanje iyenzeka abantu badila kanjani nayo lengane lesizokhula inetrauma yokunukubezwa izodila kanjani naleyo nto ikhula ibendala izokwazi ukuphinde ithanda umuntu osilisa because talk yakho uthu uma nokubezwa it's either uyabathanda abantu besilisa kakhulu bathanda kubhethile into ezinto qhaba sasethina la ngana ayiphepha kanti disturbance mental disturbance like right bazofika ucwepheshe bese bachaza ukuthi yini eyenza lokho and lento enolwazi olusizayo ijwayele ukuzwala ngento ebhorayo abantu 100% abantu bathanda ama juicy stories ukuthi ulale nomkhwena kama wakhe wakhothaba kwenzakalayo guys ukuganga lokho isigaqo kodwa suganga wayijabulisa yini ukuthi wena ulale nomkhulu nomalume kanjani ngathi sibheke kancane ukuthi bakhona noma comment esasibabonile kancane kukhona uWinnie Mahlangu otheke sanibonani hey wabhala wasesixaka noma nogasela uthe sixaka okay kazo usichaga ngiyangeni magasela iba phela kodwa uyamuza ukuthi uthini alright kodwa ukuthi sabona sidlule siye ubani lo no what
Kodwa ukuthi hello Black Life team, I'm watching from Johannesburg. Sibonga kakhulu Johannesburg. Asibona ke nangomunye ke usibonga bonke umbongo. Yena ke uthi sanibona niyabingelela umzukulu wako bani Gumede. I don't know. Okay. Kodwa le gama la GWOMERDE. Yeah. So abona nje kune akudluli sibona ukuthi ubani omnyalandelayo esilitholayo kodwa ke lo bebhalethi yilo loluhlelo okay producer wami ongisheshesela wakususa uthi lungisana sound sesilungisile thank you washo ukuthi sina podcast great lo landelayo sibonga khona ke oshoyo can you guys fix the sound? I'm not good. I don't know. I'm just barely sound. I'm calling masakhala again. True so tebe uthi hi nangu ke nomzukulu uthi uGumede just uGumede uyalungisa ke le ade sispell bekuwona phela uGumede uthi ngididekile lo GW ushaye ngenye ilokhuzana usiqeda kulungisa sayilungisa indawo esami nganga ukuthi yaxolisa kakhulu kodwa siyalo silungisa khona impelo zonke imiso. Okay, yeah, and okunye ngifuna sikhulume ngakho ke mngani wami ukuthi amashows esinawo sinesongeso. What is your take on isongeso? And yes, I always feel like I need time with umphathi ngimbuza ukuthi njengonjula Chopho yini aqhamuke namashows akanje. Yabona kulezi zinto zasongeso kunento engiyifundile sometimes ufuna umuntu lapha uthoda isongeso uyabothi lo wayiplanile ukuthi ufuna ukuphila ngefa afuna ukuvuka usebenza afuna ukwenza lutho uzonda abantu for something abengayisebenza ayithole yena abe right and up umuntu uthola impela uzonda abantu like serious uyabanyanya nje lokho ngoba nje ufuna ifa nje kuphela. So which is enye ke izinto ehlangabezana nayo lapha na kuyisona bese kuba yelena ukuthi uvela uthole ingane nje noma abangindoda uvela awubona ukuthi siyabhubha ngempela kosilongazalo hayi kokufika so sekuyizona ke sekuyizona mekwenzeka into afika iCovid kwathiwa sekuyizona ke ilezi ezashiwo kakhulu ngaze eBhayibhelini kodwa ke mfethu yazi kuyathusa and nalento leyo ukuthi yena abazali ngiyazi ukuthi kunzima more especially thina abantu abamnyama ukuthi umugana o uganelwa ukushiya ingane zakhe ekhaya because nasekhaya kusekhona omalume ekhona nabanye ngizothini ihlobo so kusuke ngamnandi so wonke umuntu uthi meselenzile lelo phutha ingane yakhe ngaphandle afuna ukufukamela ahambe nayo so mungithanda sicala ngithathe nengane yami yizwa lona only to find out ukuthi leyo ngane uyihlukumeza la uyakhona futhi kodwa wena ungakwenzi ngokwenhloso uyitshela ukuthi umuntu uyamthanda kanti umuntu usezobona intombi ngoba athi angizali phela lengane biological like abantu besilisa abajwayele ukusheshe bekhulu umuntu uyaba na 50 kodwa abukeke emncane uthi ingane lezi amantombazane vele ingane zethu ziyasheshe ukukhula u2K kodwa manje indlela kukhule ngayo umetshodo yonke into avela abone ukuthi intombi la igcekile hey phamba nenkomishi so ezezo zinto ehlangabezana nazo kulezi inhlelo ke ngiyibuka but lento leyo ukuthi umuntu afike bahlangana omunye nezingane nomunye nezingane siyalithola ithuba lokuthi siresearch ukuthi omunye uthanda kangakanani ukunakekela izingane ke before sizosithi siyahlanganisa. I think abafana they do bangangicorrect about I stand to be corrected. I will tell you why. Most of abantu besilisa uyathena ufuna umuntu ozomgadela ingane baba clear ufuna umuntu ozomgadela ingane izivusumuzi ngaba intentions akhe kumuntu wesifazane umezomlobola but women abasho ukuthi mina vela ngiyithanda ingane uvela thule ngoba nesebona ukuthi kuzovela kuthiwa indodakazi yabazi labantu usejabulela ukuthi kuzosuka ushakile angayibuki zonke lezi zinto kodwa abantu besilisa ngiyibona ngathi ibona basuke benze icace leyo ukuthi nginezingane ngifisa umuntu ozongigadela izingane zami uyayizwa leyo bese ijika kulo wesifazane ngoba umshado bawuthanda kakhulu siwuthanda kakhulu kanti so awubusabuka ukuthi yini ongayifuni yini oyifunayo and then you go for umshado kanti usufuna uqale keke emva lokho usuwenza izinto eziphambene siphelile indaba yakho yabona ngoba sesithula impela sibuka ukuthi okunye koyisongeso sibanga into enjalo kokunye uyabona ukuthi lokhu amaqhubu abengabulala ngisho umuntu sometimes usangena nemithi phakathi yabona omunye umbuko ukuthi lo ngiyamkhumbula kwi-email eBlack Life efuna isikhafulo
Basanibutha lo. Lo Kati, wena usukuyisho manje wawukhafula enye ingane. impela Buka mase uzophenywa yithina ngembuzo. and the painful part le yokuthi ena usebenzele umsebenzisele izinto umuntu Yeah. kube khona mhlawumbe uzama ukufaka a lot of efforts ukuthi i-relationship ibe right iba inkinga ukuthi mase yenza lo muntu lento oyifunayo wena futhi uphinde uhambe Usuyakhala. Hey, yabona ke la uyaphawula ke umlandeli wethu noma umbukeli ke osebonile ukuthi cha isound isikahle bayabonga ulapha ya eJohannesburg labo khona live eJohannesburg eRustenburg. siyabonga ukuthi angishaye Kani yakwethu qhubeka ke sitshela abangani batshela abangani babo ulive weBlack Life TV usukhona webhayisi sizokhuluma yonke into ethinta iBlack Life. I don't know noma mhlambe kufanele magasa lasihambe sifike kule level la sithi khona abalandeli bethu beBlack Life bayingxenye yamashow onke bayasidirect ukuthi from this direction siya kule because sakhana kanjalo sikhula ngaleyo ndlela ukuthi mawubona la sibe namaphutha khona sengalungisa asikwazi ukuthi singaba ku900 nento okay for into engekho nje futhi khona into esiyitshala emphakathini right ezosiza umphakathi ukhulu ube kwelinye izinga yabona yeah man ngoba ngabe siyakhuluma manje nangu udla ngamandla akekho namhlanje siza ukuthi senzane izingane emjolweni lapha lapha Joseph but yazi musu ubukusisa kahle nawe at the age of 25 to 30 wawudula yeah and then lezangane lapha hey I doubt ukuthi bangathatha umuntu ose high school but uzona ijola sakushada la unjalo nje umjelo obhedayo vele uhalela ukushada ijola sakushada seka uyibona ngoshikhuluma nje thi ukuthi lo serious ekhanda lakhe yazi uzombona ngani ukuthi uzoyisola ngalento mase na 35 36 mase ethi look back athi ngangenzani ukube ngempela la mfana wangishada kuzoba yini yabona khona oseqalile kodwa ngizoyisiba kancane le Nkosami uyabekelela ubani lo uSipho Makheso yabona into okuhlanganisa amagama Sipho Makheso uyabengelela ke Nkosami sanibonani King and the Queen wow Nkosami sathobeka hello you Jesus uyahleka ukujola sakushada uyabengelela noCynthia uthi ke molweni molo weSintiya sakubingelela nakwethu tshela abantu babo tshela abangani nosalela kavuke manje because le izohamba ifike kwi level webhayisi ba live usuku lonke abanga nje sixoxela nawe sifuna ukwazi ukuthi wena ucabangani ngeinhlelo esinazo ucabanga mhlawumbe ngeepisode ethile bakwayibuka yini ofisa ukuthi ungamsiza ngayo lo muntu waye kuleyo nkinga yini onenkinga ngayo wena njengamanje ofisa ukuthi wena thina sikusize ngayo and uyabona lento eyinkinga mfethu ihamba ibanga elide kulezi insuku nje wadile ngokuthi issue kaEnhle no Black Coffee kubangwa lento ukuthi ilobolo lithathwe njengomshado abanye ke baphinde futhi kuthiwa hayi no umthetho awuyivumi lonto bayisho nje iningi lezo zinto yabona so ithiwe la uzokhona abantu sebethi ke sebesebenzisa izimpande zama-Afrika ukubuyisa abantu babo manje nasi sebusiness ngesiphela singayikhiphi ayisasebenza phela nje endafe manje ke dlisa kanye ingane yeah I think abantu abaningi banaku ukucacisa lokho ukuthi emandulo abantu abadala babenza kanjalo more especially musushadile kwakuvumelekile ukuthi if mina nawe sishadile ngingakwazi ukusebenza ukuthi ubheke mina ngedwa uvumelekile angisukubone sesibuthi ukuthi indaba imshado akudala ayilast babe mningi apha empandeni heke imbokodo baba eyikhanda into zabo yisondela eyikhanda isondela and abantu besifazane kudala yabo babeyila abantu besifazane abazuthanda because khona la engakhuluma khona indaba ebalekile ukuthi abantu abacabanga ukuthi uthanda ifeeling kanti uthanda idecision uyayifila le yanto bese uthatha isinqumo uthi this is okay ngiyamthanda lo muntu ngifuna ukuphila naye impilo yami yonke noma esengabheda kodwa usuchoose usuthathile isinqumo sathina kube lula nje kanjalo uhlala nje intweni yakho yiko fanele ubumbuka nje 3 days ngelele khona engayifakeli makeup kade umbuke emehleke ukuthi angahlengi njengoma girlfriend shwela ngiyacabanga uyacabanga usihlekelwe yimini impilo yakho yonke ngeke ngahlele ngiphethwe ekhanda angcono bani yambona sabe ngangithanda yazi lo bhuti engakhohlwa ingane zakwethu kuzohamba
mhlawumbe mase sibuya sesenza ulive wesibili ozoba khona emalangeni nje oba sekunane number la uzosifonela khona sikhulume nawe ama producers ethu azokwenza sure ukuthi ungena nje uclear uyezwakala sithatha ama calls siphinde sikhulume nawe nala even namanje mawuthi khona umuntu ofuna sim-ede siyaku-eda nje sikubukela esikrini sikhulume nawe face to face sibone ukuthi ihamba ifike iplant kanti na Facebook ungaya si-live nakhona we-Black Life ungafika usithole ngane phuthuma khona uyayibonela i-Black Life le ngqo lenkulu bese kuba i-Black Life Plus nakhona ungafika futhi uqala uphinde ubheke ungakhohlwa-ke subscribe like comment ukuze wazi ukuthi kukhulunywa ngani if ukhulunywa nge-Black Life ungathi lo Black Life just imagine nje labantu asebela if bonke bangasuka la bathi fu subscribe mfethu yazi ngempela ngoba ngempela kuyenzeka kodwa cha ukuthi uthanda into uyibuka uyilandele if kodwa singabatshela abantu kubaleka kangakanani ukuthi ba subscribe because kuzama shows amasha futhi azoqhamuka nabantu abasha unyaka uyaqala uyayizwa lona umphathi usangathi yabovula amathuba omsebenzi neke usibuza ukuthi qashwa nini ka Black Life inkinga yakho subscribe ila ukwazi ukubona noma kufunakala ama presenters kanza kwethu akhona abanye amashow futhi esinawo njengale ebizwa ukuthi Ndezimpande zama-Afrika leya show ke since yaqala eminyakeni eminingi yedlule eminingi I think about 2020 esivele ikho ngempela engasho iqiniso nje ukuthi sike sagijima nezinyanga eziningi la endaweni sahamba sahla senyuka apha nje sizahlala phansi sa-analyze sabuka ukuthi ubani afuna sisebenze nawo ubani afuna singasebenzi nawo labantu bekhokha amagasi la bengakhokha but ngenxa ukuthi Black Life cabangela abantu iyakubuka nento ehoshayo ukuthi ushaya noma ngeza ne-million ushaya semiyeke ushaya ne-million lakhe usekusinda abantu benkosi. Black Life is for people bro. Impilo yomuntu omnyama kuqonda kube njalo so ngiyangibona-ke abantu mahlangana endleleni mina nje sebaze bacabanga ukuthi mhlawumbe nami ngahamba awogogode emamboni staff kanti angikaze ngigogode emamboni bengibuza ingoba ngazi ngempela angazi ngempela banakho nje ukuthi kanjalo ngoba mahlangana nami nje umkhulu niyaphila yabona sekaba umkhulu uzothi impela ngoba phela musuhleli lo mkhulu nawe ubomkhulu engaza kwethu uright kunjalo but ke into engeke ngiyibuke lapha yakhumbula nje sihamba nomnikazi we-Black Life sisegoli ngelinye lamalanga khona la baphinde babuze khona abantu ukuthi are you sure ngalento because kukhona isikhathi umuntu ufuna ukumbuza ukuthi sure because ngeke umuntu ukudecide ukuthi enzeni nani kuphi kodwa kufanele umbuze ukuthi sure yini so that ezothi maye ngena singagcina sithola abantu abagijima because kulezi insuku amagasi asinenkinga ngakho kwi-Black Life sinamanye ama-channels singesowabiza amagama avuka kodwa avuka ngathi stedide yabo awanqende ukuhamba kuma-radio stations amakhulu ayobika into ey'thile ngathi finding out iy'tori zokuthi thina senze u-1 no-2 no-3 bese sithi thina okay yazi uma singangena kuma-email ethu kube ukuthi kuma-inbox nani sibiza amagama one by one to bani wangibhalela wathi kunabantu abaningi abange-expose uma sekungazi ukuthi silona abantu kanti abantu nje abasisukela singenzanga lutho thina we are dealing with umsebenzi wethu okupresentela izinto ofuna siyipresente zaziwa ngabantu uma ukuthatha uyakuthatha uma ungakuthatha ukuthatha we don't have a right ukuthi sikuchuzele 100% I love that ngiyakuthanda lokho okucacisayo and also into esenginotisile nje emhlabeni abantu bayayithanda into eyamanga miyamanga ba-complain uma ukuthi I'm telling you abantu they are so comfortable ekuphileni emangeni yayiza leyo bese kuthi khona iqiniso sifanele sazi usichaka for who he is and then bese sibona ngathi into wrong yayiza leyo so nakhona ikanjalo lento into efundisa umuntu akayithandi because sithanda ukuhlala kephi emangeni mengavele sisuke nje manje senze into nje engalindeleki into ebhedayo rather ngivele ngilibeke licala ungabona ukuthi singatshinda singaba right kanjani. Okay yababona-ke abantu bayangena la bayalakanyelana bayaphawula kuhle kakhulu qhubekane ni-comment sibone ukuthi ngaba abantu bakithi bathini kodwa kubalulekile ukuthi mhlawumbe nawe usitshele ukuthi la ukhona i-Black Life wayiqala nini usufundeni nalokho siyakudinga ukhula kuphi usuku nosuku naku nje omunye othi molweni bantu abahle ndibuka ndise-Cape Town molo iphi molweni and then sizobona ubani bonisiwe Mselemu yes uthi usuku lonke babhemu ngeke ngazi-ke wasethi swashe swashe nezitsha ngazi phela sihlangana kanjani washa nezitsha ngoba yakhathi soba live usuku lonke soba live usuku lonke for you cabanga but amakhasi sesambona amakhasi uyaphinde yabuye kodwa uzositshela ukuthi useJohannesburg kwi-CBD uyacacisa
Right, asibone ke uthi bani lo hey lamagameni kodwa it's MAVISRADEBE. I don't know did you thanks guys, the sound is good. Okay, sikubonile lokho. Khona ke oshoyo osincoma ukuthi sihamba phambili uSimphiwe Mthembu. Awu. Uthi nihamba phambili. Mnisemvula. Yeah. Ayikho into engichaza ukuthi ave sengizazi izakazelo zabantu. Ukufundile? Wena phela. Okay. Bengithi mhlawumbe Ufuna lokho vele. lokho ushintsha uthe. Oh, ngicela ngishintsha sibari. Ngabe ngibathakazelele. Suqedile imizothakaza. Akudlali nje kanti. 1 minute kwamhlongo. Come on. 1 minute kwamkiss. Khabazela. Hey, ofana nesikole. Lokhuzana. Ngithandi lento. Hayi ke. Bazabuyisa ngami. No, yazi kusesikhathi kubona nje. I wish umuntu wami ngase ngabona baby cela ungishade ngihlukane usicha kuyangqika. Uyabukisa ngami. Nangoke sencenga ngami. Ungathi ngibele ngishade nje ngifake iring. For the fact that umbiza ngobaby hayi ingane le. Ubiza ngoba mngane manje. Ubiza ngoba. Hayi mina nguluqa nje. Uluqa. Bathi babuluqa. Ngahle kuthiwa ngobaby ngabona mpela. Ayeko. Why ngifaka impahla yakhe? Ngiyavumelana noZola. AmaZulu anenkinga. Azothiwa nje baby kusho ukuthi mlethe kangaka. Anenkinga. I-mental disturbance. Yabona nje. Umuntu nje umiza ngendlela othanda ngayo bese. Ikusiza ngani lo? I-right phela. Into ezokwenza wena uyangibuza qhathi ngiyathanda. Angifuni ngiyakubuza. Just imase sesixhunisa abantu. Animiza lo baby lapho. Hayibo. Nami mvumbu netshela. Playboy Zola. Hayi. Seyiqondisa ukuqalana etshebe ngiyakubhebi la. Hey, kodwa sicanga phethu uyangicika. Ngicela siye ke. Sineni la ko lo qas right shosho ngamaqaba. So right kakhulu. So njengoba besisaxoxa ke mfethu nabantu okunye sikulindele no sike sasho kwasho ukuthi sound ibingakabe grand ukuthi awumix ama issues. Yeah. Mawungena la wenza sure ukuthi lokhu nyaso sikhathi uyangena ukhuluma sizokhula phela noma so mixa konke kuzogcina kubonala ngazi ukuthi siyehlathini kanti inhloso yethu uthi kushawo December South Africa iqonde nje ngothi lomkhona sibalanda fresh akukho kunye sifuna ukwenza singakhuzani futhi bafethu iqiniso alihlala etafuleni befanele nje address into ngendlela eqondile iqiniso lelo akwenziwe ngayo futhi kumnandi kanjani live ngoba kuzobe khona nochwepheshe kuzobe sikhuluma ngama facts and labantu masingabatholi live sizobathola efonini so kwenza ukukodwa uma ngakhona umuntu ukufika la noma ngakhona ukuvela escreenini sethu sizomthola nje ngefoni straight sikhulume naye siza ukuthi usisiza kuphi wena beka indlebe maybe ngenza ukuthi hlushwa ingane ekhaya inkingeni zomndeni iyahlaphazisa maybe unenkinga yeqhubu nomuntu othile engafuni ukudlula ukhona umuntu ozokusiza ozokukhuluma leyo nto sinawe nje full time. Speaking of ukuhlushwa izingane zabazali khona into sengenothisile njengoba ngilengenza lo msebenzi ukuthi isikhathi esiningi uyubona ingane iruthi umama complain athi lengane ihlaza ayihloniphi nananana kodwa muthi uthi uyasilandelela istory uyasibheka ukuthi yini engenza ukuthi imbangela ukuthi lengane ingakwazi ukuthi ihloniphe ekhaya uvela uthola ukuthi kwa mama lowo ucabanga ukuthi izinto ayishoyo enganeni zizoshintsha ingane kanti cha ingane izonza exactly lento yenzayo noma iyenze kakhulu futhi kunalokho excel because awukwazi ukuthi ingane ngashintshe into oyenzayo wena you understand kubalekile ukuthi musuzele uzama ukuhlonipha uma ukuthi awukwazi ukuhlonipha ingane uyihlonipha wena hlonipha ingane zakho exactly my point kwasho abantu abazesilungu right ke asibuke futhi again la ukuthi obana abasibhalelile ngiyambona bana lo umzukulu abuya again okugumede uthi ke yena ulaphana eNorth West ekhaya kusempangeni angisalali ngisho emsebenzini ebusuku ngibuka lolu hlelo ngicela ihlombe nawe. Thank you. Omunye ke la ubani lo umsuthu Msuthu uthi yena ke mina I'm original from Eswatini. Waki. Uthi ke uzinze eGoli ngaqala ukubuka iBlack Life ngo2022 ngenxa yobuhle bomsebenzi wenu kwaphoqa ukuthi ngibuyele emuva ngibuke wonke ama episode amadala eBlack Life TV #. Abonga wemsuthu ake sibheke la ulandelayo uthi bani lo lamagabelo ngithukisa inhlamba kodwa ke fine uthi ngisipela kuze kuzobalula XEYLAMATHUSSE 469 uthi ke na my favorite duet
Wathi ubhala uJew. Uyabi All pakuthi. right. Ngicinga uthi nje ngazi ungena phi la. Okay. Uthi sibola ubani lo uSimphiwe Mthembu yabuya again. Wathi Magasela noLuqa nake naba abaseshi yini ngoba hayi niyabakhiphisa abantu iqiniso. Hey. Ake ngibuza kuwena wakwapha mseshi. Ngaze. Uwe phela ohlezi khala ngathi hayi umandla la kubuze nabantu. Uyajola kodwa? Angeka. Cha ngithi akubuza. Phela mhlawumbe nase Isithini leyo ihlangana lapho lokuthola nokwazi nokufuna cha ukwazi. ukuthi manje abantu abanjengawo gcina benemibuzo eminingi ekamereni gcina ngenzanga. Ekamereni? Phela No. gcina ngenzanga lutho. Asikhulume ekamereni, asikhulume Singayithi ikamera vo. leyo into okwenza eyokhuluma bafethu asikhulume lapha yasiyenzi leyo nto. Ikamera angeke. Asiyenzi like. Hayi asikhulume ekamereni. Alright. Umzwile ke mfethu uzamile ukucatsha ngesithupha. Kodwa ke kuyacaca ukuthi yonke lento ayikho. Ubani lo usiphindile wakangidi Sibongo uthi kena from eThekwini uthe ekhaya kusebhamshela uthi abufika ubuthongo ngingayibukanga iBlack Life. Chubeka nje ntombi chubeka. Ngane yakuthi siyakuthanda lokho aqhubeke ke nani nilandele nitshela abangani benu even nogogo ma. Ayibo ogogo bengikhonzile mfethu. Ogogo. Lapho mina ngisuke ngitshela kuthiwa ngitshela ukuthi ugogo abo abantu asebekhulile umuntu akwazi ukubona. Uvela uthi ayihambela. Awungiwena ngane yami. Hawu gogo, ngiyayithanda iBlack Life. So abantu abadala sengikunotisile ukuthi istory bayayithanda. Uyakhumbula ne-radio kudala ugogo wami used to listen to istory kuyilokhuzana kuKhozi FM. Enze sho sekuyistory. So kusho simokhula nathi ngelilanga sokhula sihamba abagqoki washi but la ukuthi kanjani iwashe lisekhanda kodwa yaso abantu abadala for ukulandela istory befuna ukwazi ukwenzakala nemhlabeni mangazwanga. And talking about ugogo khona ugogo osendwedwe omunye ugogo umama kahle kahle uzala omunye sisengimjwayele nje oyiphoso to uzinhle. Okay. Lo mama loya thiwa kaboni. Ngizwa indoda yazithi akaboni. But all the time mangena iBlack Life uyazi ngene iBlack Life. Usazohlukanisa ngamaphimbo ukuthi usibanibalo. Wow, beautiful. Akwazeki ukuthi uyenza kanjani lonto bonke bayamangala because yena yedwa nje wazi abasazi beBlack Life lapha. Uyazi ukuthi usibanibalo. Engane yakhe nje kutshela kusobatha hayi uma mina sengisebenza ukuthi ngithengele idatha. So that ezokwazi ukubuka iBlack Life. Cha iqiniso lento ekhulumayo. Elemsulu. Thank you. Ngelinye ilanga Shout out to ugogo. Uma nje ngelilanga umphathi wethu esivumela kufanele simshayele izinhle. No, sibashele nogogo. Yeah, siyombona nogogo sizwe sibonge uthando nje. Bang. Just imagine khulelo ogogo ngamazi. Mfethu. That's beautiful. Kuhle kakhulu. Asibone ke la comment elandelayo ukuthi uthini emqhafazi wangikhumbuza mina. Mqhafazi. Uthi lona ke ubani unkosi khona zidle ekhaya. Abi enkunzi ke le. Hayibo. Alright. Ezidle ekhaya. Awuthi ngidlule. Kodwa ke umyalezo wakho uthi ulaphana eZimbabwe but now ungwasa Zimbabwe uthi but now useJozi hayi ngiyalivuma niyawazi umsebenzi wenu. Okay lesizulu asifani nesami. Niyawazi umsebenzi wenu qhubekani asilutho ngaphandle kwenu. Sabonga. Sekufuna iehon manje. I want the Nango sisi usebuyile futhi nale lokho engasipheleki kahle. Ngizophinda ngimfunde futhi sanibonani bakithi watching from Mozambique. Wow. I love you guys. Ngihlezi nginibukela njalo ngize ngidownload njalo lama episode. I love you guys more. Siyakuthanda nathi sibonga kakhulu Sanzo. Abona nenhliziyo Nkosi. Ncanca. Yayazi inhliziyo izofika kumuntu oshimile emoyeni ngwe. Inhliziyo. Jabula. Inhliziyo yakho sisi. Yakho. Bayinika yonke mina. Wathi ngana ukuthi sibonge siyami. Uba no Victor Ping uthi ke uVictor yena uthi cha mina ngiyawathanda ama episode enu niyashaya niyashaya guys because mina kade ngaqala kunilandela. Siyabonga kakhulu. Ubani lo uYvonne Mdaka uthi I'm watching from Limpopo province laphana uvla Entswazi angikwazi ukubona wena
ngiyalazi leli gama kodwa manje sengihlulwa ukupronounce ngumZulu phela. Ake sibuke ukuthi ke lithi TZANEE. Double EN. Shout out to Limpopo, shout out to Limpopo. Akaqedi kodwa wona samvala umntana. Okay. Ngoba manje you struggling ukufunda igama la. Yeah, phela mina ngafela abazakho ngakwazi. Hayi phela abazakho dala kabi. So babe khona abanye benemngcwabo ningangenza isilimo. All right. Uthi ke la uthi set down uthi ke section C uthi uyi best fan of Black Life. If there is nothing you posted, I get disappointed. I love you guys and I'm old lady. But basagcina ngobhat. What does that mean? It means that nangoku uyovona mdaka uthi ulindele ukuzwa igama lakhe. Liphi futhi? Weyivo, likhona elinye yini ngona? Elinye. Hey, okay, kulungile. Uyangikhatha. Ngifuna ukuzwa. Hayi cha uyabhala ke lo muntu lo. Ubani ke lo ngeke. Ngathi uyinhlambana lo. Kodwa ke uthi yena usibona ulapha eLimpopo Giyane uhlezi sibukela futhi. Siyabonga kakhulu, shout out to you. Mhlawumbe akangicela ningakwazi nganza kwethu ukuthi kufike kube lamagama enu lawo engena ngawo abantu lapha online bese kuba negama lakho la ngempela uzobhala mufaka umqafazo uthi uqala lona bese ubhala umqhafa so that kuzoba clear nami ngiyathanda ukubiza amagama enu mara tu manje inkinga kwenzeke excuse yeah yazi ngithembe yena yibo ngithi angiqoki namhlanje ngiyanicela uyena onamehla ngiyabona amagama inkinga ngwafunda ukwabona clear ngana kwethu ba hayi kodwa kuwafunda hayi next time ngiyashintsha team ngiyashintsha next time ngihlala ne laptop uluqa aka-operate desk sobona khona impela ukwenza le SYBEE socabanga kanjani leyo angathi awenza ama-2K B for look C for yasoshaya lezo mpahla ke manje uzoboshwa usutshela ngama-2K angiyangwenza ngingaliqala ngathi angikwazi i-2K ligowisa indoda endala ngibona ihamba ngeenyawo emsebenzini ishiya imoto ekhaya ama-2K awadlala up-busy like yebo iwe wazoba 2K wena bafethu abengithanda ukuhleka kodwa wena manje bese asengiright angisafuni ukuhleka okay asibone ubani lo umphabazo ngwane umphabazo ngana kwethu okay uthi sanibonani Magasela noLuqa uthi umphabazo lo phansi ePine Town usePine Town la eduze awu shout out to you man thank you sir phabaza lapho baba and ayikho into ebaluleke njengokuthi uma singabantu nje siphilisana kubaluleka ukuthi share knowledge sodwa sibone ukuthi ubani ongakhulisa omunye njengoba ngishilo eqaleni ukuthi sometimes ochwepheshe bethu sobathola kuba abalandeli bethu because akusho ukuthi nabo abafundile abanazinto banazi ziquba zazi izinto bayibuka bathi no Magasela akukanjani ufuna ngabe kanje sifuna labo bantu abanjalo abasitshelayo ukuthi iDNA mina ngiyibuza ukuthi manje me iDNA test mengifike ngahamba ngayibandakanyeka nawe nobhuti wakho ngibe nengane manje uzobona kanjani bayibandakanya okay mina ngicela ukuthi ngizothethisana mina ngisho ngendlela engijayishe ngayo hayi ungasho amagama khona awasonti namagama angasonti hayi ngeke angikhulisanga kahle awunambeko kodwa silala isikhona ngangingazi ngempela ngafundiswa yibona abalaleli ukuthi ababukeli ukuthi no Magasela mawukuthi ubrother kubo 89.9 lokhuzana percent ayidena itest ama results but mekulokhuzane ku biological noma kuthiwa nandawonye kubo 99.9 so I was very confused because angaze ngiyenze research leyo nto and yeah so and research right obezo ukhuluma into eqondile i-right sometimes phela ngisuke ngazi ukuthi ngizokhuluma ngani emzini abantu ngithola sengiyithola sengenaso script ngicacise lokho kuyafana nalento enough is enough yabona makuthiwa enough is enough kukhona abantu abafika ekutheni into isimumla azashi ingimla at the end of the day agcina senze umonakalo ukuthi kube khona umuntu ofayo kube khona umuntu olimala which is izinto esingayiphasisi but makukhona amashow afana no enough is enough umuntu ayokuthulula isifuba sakhe ukuthi usizwa kanjani no double till kuba lula ukuthi lelo daba xazululeke nabantu obekade ngaboni ukuthi uyalimaza omunye akwazi ukuthi asheshe ayibone into ayisusa
And also yazi abantu enye into ngiyathanda ukuthi ngikushare lokho we-King Sure. ukuthi abanye abantu aba-understand isimo nesimo siyamshintsha umuntu hhayi ukuthi umuntu usuke mumbi ngaleyo ndlela yabo kwesinye isikhathi umuntu usuke mumbi kodwa engamumbi mhlawumbe into emenzisa aba mumbi isimo adlula kusona ngaleso sikhathi Ngiyaphuza ukujwayela. no listen Yeah. yini lo ishoyo Yeah. angikhulumi ngaleyo nto Oh, mina ngithi usho le ukuphuza ukujwayela sekuthiwa umuntu. awukade mina ngikhuluma ngale ndaba yokuthi uthola ukuthi umuntu une-behavior Yeah. ethize and then i-behavior yakhe bese avele njengomuntu omubi ongakwazi ukwenza izinto ezinhle neziqondile Yeah. kanti cha kunento ekwenzile ukuthi kuze kwenzeke lokho Oh. so umsebenzi wethu thina ukuthi ngisho noma sizizwe inkinga angikwazi ukuthi uthi ngisayida nosibani bani I really need to know ukuthi what really transpired yini ekwenza wafika la ukho ukubaluleka-ke umsebenzi wethu Yeah. ukuthi asivele nje sithathe indaba bese siyayigwinya and then siyicabange ngendlela yethu we need to know, we need to find the root cause of i-behavior kalo ufike kanjani la fika khona and uthi musulandelela ubone ukuthi hayi lo muntu akamundi ngampela yazi And enye into abantu abangayazi apha besigolozela abantu behind the scene. yeah Mhlawumbe sokwasicela abaqonde esibhedelelanga basithobulele lo behind the scene esosibhekene nawo. Besigolozela abantu bela sibancenga ukuthi kumele sibe live manje sishuthe. Kodwa kucaca ukuthi ayabavumelana omunye uthi ngilandela amakhamera. Ningobani? sefane manje ube yisoka Omunye ngiyakubuza uthi lengisintshaba emzini wami valobonda. Lo baba yaza ngimsabi mina. ngamama ngo-right manje Kodwa for the fact that isemzini wakhe. ngamama ngo-right fast Angiyithandi lento uthi angibiza ngontshebo lengisegcekeni lakhe. oh Iyangijulukisa. yashulukisana Ingiphatha kabi yangihetha. and yabo njengoba sakhuluma ngalokho nami nginabantu abathi ena bangithanda bengigqoka amabhulu hey guys musana ungicontrol vele ngiyaziwa ngumuntu wesifazane okuthanda kakhulu amabhulu angazi-ke bona ukuthi bakubona kanjani but inkinga zomndeni zangiphoqa ukuthi ngihlonipheke ngoba ngizoya emzini kababa mhlawumbe yabo kuney'nkolo ey'serious abantu uthothi angikwazi ukukhuluma nomuntu wesifazane engigqokela ibhuluku kuyangiphoqa-ke manje ukuthi ngisigqokele sasiketweni ongasifuni kuyangiphoqa ukuthi ngibe leyo ntombazane ehloniphekile Kube nesizotha nobaba mayengena ekhaya bonke kufika intombazane nembeko. uyayibona loo nto so ilokho nje kade ngisho ukuthi eyi yazi mhlawumbe mese kuyi-live so ichachisa loo nto ukuthi makaselahle kahle vele ngilo ntombazane le niyibonayo iyona but me wearing a dress or iskate abantu bathi akufanele abanye bathi asikufanele ngiyekeni bafowethu caba ningiyekele ngiqonile engithandayo umzimba wami Ningilekela leni bafowethu lapho behind the scene ningibhekela khona ilokhuza i-comment ebengiyibona lapha phezulu kuthiwa siyathanda egoli before le ncoma i-Black Life. siyabathanda nathi egoli egoli banothando Okay. Athi ngibona ukuthi iyona lesibonayo. Okay. Ngathi khona into engisithayo ke. Yeah, hide. Sisinwebe. Oh Nkosi yami. Ngakho. kuyenzekani umuntu abe nemahla still angaboni All right. Into zabelungu zasidida sibona ukuthi khona bani la othi ke hi Luqa noMagasela. Love you guys, especially your yini Hey, and your talent of making people tell the truth, whether they like it or not. Sismagasela, I shame. Uyayifaka i-pressure, nice and slow. umsebenzi wethu All right. Sasizile kumqondisi awu siyabonga Nkosi yami. Awu wayiqondisa lento. Yeah, asidlulele la kolandelayo ke ubani lo uyena ke uMavi yena ke uthi mina iBlack Life iyangilapha wonke ama shows enu ayafundisa siyabonga kakhulu Black Life team. Hallelujah glory. Right, siyakubani la awuyivona yabuya futhi. Hi my king and queen. Yes, Hello baby. Yovi. Hello. Yeah. Ake sihambe ke siyobheka ukuthi ubani lo munye uHopotso Mokwena. Mara. Otama program amnandi and now it's live bakithi being a member I got such a benefit live shows. Yeah. Suthi lona ke uyimember. Phela uma uyimember lapha kwe Black Life uthola ithuba lokuthi abanye bengakayibuka ishow. Usuyibonile abanga. Kubeka ngani ukuthi bayimember. Bameme nabanye bakuthatha umlando kanjani kube i-VIP. I-VIP kahle kahle. Uyitotosa. Uyitotosa. Enye into ke ekufanele siyithinte kubantu before anything else ukuthi abantu okay awuthi ngiqale ngifunde lo
uthi ke uChester uthi ulapha ya I'm watching from Botswana. This is my favorite channel. Ingenza ngifunde umuntu. Love you guys. Beautiful. 100%. Siyabonga ngana ukuthi. Enye into abakithi ngifuna ukuyimention leyo ukuthi sel notice uthanda nesibona eliveza kithi mahlangana emagarage. Kakhulu. Angifuna ukungasho ngazi how many times nginokuya mina ngapha ko Newcastle. Yabo? Mangisemagarage njalo hayi kukancane ngingahlangana nomuntu ongithengela something. Beautiful. Siyabonga kakhulu ngani zakwethu. Lokho nje ukurecognize ngani zakwethu kukhulu. Uvela uyithuke nje ungena store nje uphuma nento obungayihlelile. Yo ya. Ngenxa yothando nokulandelwa kwabantu belandela iBlack Club sebeyakwazi na. Sebeyakwazi. And yathusa ungayijwayela. I remember when I started ngiyayithengela eMcDonald's. Yabo ngirelaxel. So umuntu yangibingelela ukuthi umlangeni magasi I'm like yeah bese ngiyayiqhubekela ngiyayisebenzela because ekhanda lami ngijothi vele yazi ukuthi ngiphuma kuphi yabo history yami. Angikhumbuza something akhumbula ubalekela abafana ngibingela ukuthi amapara kubela nangu usisa wa Black Club ayabe sister Black Life yabaleka usizwabantu bala ngibuya ngikhohla ngifuna amanga hey wangena necaphe manje ukhuluma ukuthi hey Itu bakubingelela nje labantu Black Life isizaka Black Life nanishitane tone bolova ngeke lethoni yena ayinakho so nje ngiyakhumbula my first experience whereby abantu ngibona ukuthi bangikhonzile rather ngangiba eMcDonald's and then makase look I was so confused. Ushuthalani like ekhohle nyawo ukuthi ngisebenza kephi. So I was like, oh, this is beautiful and an experience that was so beautiful. Sise Johannesburg. Yeah. Yo, abantu base Johannesburg, shout out to Johannesburg. Ngiyawethu. Kuningi uthando lwengwane. Can I not stop clapping? And yakhumbula sihlangana nogogo nosekhulile bathi bakulento compassion bayikhipha babangani to see abantu abakule level benijabulela belandela iBlack Lives something that's beautiful into sisele nje sifakela upetrol mahali ya sibona ngempethu ziyakhala ke manje azalile ngoba manje yabona le ungena nje uthi 500 500 baba manje niyasabisa sakwazi ukugibela itaxi manje sekusini vele usimugibela akuwena hayi akumini ngicela dlisa sisa Black Life adlusela udrive that's the machi vele mina ngiyagibela itaxi indaba khona nenkingi omunye uxine eduze la eduze ukuthi manje yokhipha ziphi imfihlo athi nje avu detective etaxini hayibo wena sengikhohliwe mina leyo hayi baba ngikhohliwe kahle kahle but it is so beautiful I love it shame ngifuna amanga even though mengingekho ready because mina ekhanda lami ngiwenza umsebenzi and mengicabanga Black Life ngicabanga impilo yomuntu omnyama ukuthi ngizoba expose into eziningi ngizokwazi ukufunda umuntu nje badesho lapho so and then the next thing kanti YouTube oh okay smart TV oh people okay wow beautiful sakulula kwaba mnandi kanjalo kodwa even though I'm still not comfortable ngoba ngiyasaba ngibona into ongayiplanelanga like ngiyasaba I don't know mhlawumbe ngizobehave ngendlela ethi mhlawumbe ngizovela ngithuke umuntu anga-understand acabanga ukuthi uyayitshela kanti nje nginamahloni ibhadi kanti into afuna siyikhumbuza abantu ngani zakwethu if usibhalele ku-Black Life email noma i-WhatsApp noma i-inbox wabhala ngenkinga ufuna izoxazululwa kini noma ixazulule eyakho it's very important ke ngani zakwethu ukuthi into esukuyibhalile ibe iqiniso yonke so that mase kufuneka abantu abamenshine lapha sikwazi ukubathola ungathi ngo last minute ayisengicabangile noma singamiyeka kumalume singasa istory sethu asibalance wena singabalance sakwazi ukuvela sikwazi ukuyenza ngabonani buso bami sikufihlelani manje angithi manje uzokhuluma into yakho la wena uthi ufuna ukusizwa and kufanele uvele yabo vele and enye into ikhampani nekhampani nama rules akhona ngani zakwethu kukhona nje imithetho kwi-Black Life khona imithetho kwenye indawo nakuphi kubalekile ukuthi wazi ukuthi njengoba nje most of ama YouTube channel ayifande wona akekho umuntu othemba YouTube channel onemali nje kuthiwa isigwili nje abantu bafuna ukuthatha serious njengoba sisenenamba engabaqale bathatha serious but makusakhulu suke bengekho and that's a thing egcina isiyenza abantu acabanga ukuthi mayilethe istory sakhe la khona imali ezizumbulu ezophuma nano not working like that afuna sikucizeleleni nalokho so that ngagcina kusasa ngize umuntu engimemeza ngaphandle cha wangisha imali as if nginemali nganza ukuthi anginamali mina ezingishilo
ngaqashwelwa abazali awungabe uselobolile phela Yeah. usabhizi nje naye so uyavuka siphizi engaza alright asibheke futhi once again uthi bani okhona lo ngathi beke samfunda ke lo yeah sike samfunda impela sizolo sibheka nje sifunda nawe bhala ke i-comment yakho sizuthi uthini la Ngithanda yeah ukuyazi. simbonile lo se Free State province lapha eBloemfontein sibona omunye olandelayo kusomuntu oyedwa lo Khopot Mkwena yeah kusomuntu oyedwa Can I ask you a question while usabhizi namalo okay akunankinga uyabuya uKhopot futhi uthini ubuza lo mbuzo sesuphendulile uthi futhi angiqale phansi ngiphendula nganombhuti nomsisi Khopot I don't know Okay. Sandra Sam ngishilo futhi ngaqala mhlawumbe besikhathi singakazwakali ngemic okay ukuthi usisulungista usekhona usomsebenzi wala ekhaya anytime mayisuke friends zombona kwamanje usenamadlela ahlaza sawaboni la sebhizi ngawo but still usekhona ngicabanga ukuthi ngiqedile ukuphendula manje ngicabanga ukuthi mhlambe ilokhuzane okay so kuma emails into engicabangayo ukuthi confuse abantu ile ukuthi usakhona yeah she will always be umndeni wethu Yebo. because udluleza la izandleni zama Black Lives but ngeke siphinde simbone kuma Sure. shows ngoba usethola amadlela ahlaza yeah because you know when you say umuntu ukhona sibe no expectations this is why we always ask that person ukuthi ukhona mina mengihamba nje Sandwa sami and more especially if une resignation letter kusho ukuthi sengithola azoyibhala kubalekile angathandwa mina ka Black Lives ngabona ukuthi bhala ama resignation letter la baphinde bafuna ukuwacisha manje no I'm not saying now don't even now. start. I'm not saying now but ngizama ukusho ukuthi phela uma usukhula uya kwenye indawo uye uhambe ngendlela owamukelwe for the fact that usunomqondo onjalo bakushaya koduba umsebenzi lapho angiyinda wo bakudopozile koduba umsebenzi wena futhi kanjani yabona la enkampanini okay guys bengahamba la enkampanini ngitshela i-team nje obila yonke usichaka mina yazi lo muntu ngimthanda kangaka ngitsheliswa lonke ukuthi queen wathi ngani khona umuntu ekuthiwa uduba umsebenzi hayi phela noma umuntu ungawazi kodwa uyambona umuntu this fluffy okay asithandaba yazi ngifuna ukubuza umbuzo obalekile kanjani ukuthi kulo msebenzi nje bakade wafika mina ngikuficela ekhaya and wangamukela kahle I really appreciate that wangamukela kahle mngani wami thank you namanje futhi usangisupport entweni eziningi Yeah. lapha abantu aba-understand and they don't know that angivele ngenze nje into edume ekhanda lami but i-support ngiyayithola more especially from you and also from i-team yonke ukuze kufike kumphathi to i-crew lesishutha nayo bonke abantu bayangisupporta bayakwazi ukusho okay senza kanje manje senza kanje and ngifuna ukwazi-ke from you ukuthi kuyo yonke leminyaka imaphi ama-experiences okay not experiences I'm so sorry imaphi ama-challenges obhekane nawo mhlawumbe whereby ubuka i-episode and then ubuka ama-comment and then like this that ayikho right and you don't know what to do next because there are people abakhona on social media but bangakwazi ukwenza umsebenzi inkinga babuka lezi zinto because u-social media abo-toxic so udinga umuntu akhule ngempela here akhule emotionally before akwazi ukwengena kulo mgaqo mhlawumbe ithalente lakhe lihle li-beautiful it just that usaba labantu la bathi bebuka ama-comments ebethi ngomuntu and omunye wabo abanye babo bayabahleka labantu abasuke bebhulishwa on social media so I want to know from you ukuthi imaphi ama-challenges okwabhekana nawo yabona kwenza feel uncomfortable ngoba ngenza isikhathi eside lohlelo lwey'mpande zama-Afrika la kuba khona ngokuthwala nezinye zezinto ayikho into ebegqilaza njengokuthi njengoba ngeke ngasho kuqala nabantu bakuthatha as if now so omunye weyinyama yeah yayingahlali ayingahlali kahle because angiyena umuntu ogood lezo zinto in fact hayi ngizaduma nje ngazi next yabona but ngenxa ukuthi umsebenzi wami angiphoqa ukuthi ngenze research before so ngi-end up izinto ngikwazi ukuba one step ahead kumuntu osuke ngizokhuluma naye because so sengimresearche kwayena ukuthi ubani kanjani nani ukuthi mangiqambela manje ngimbona ngaqala ukukhuluma ukuthi inamanga ngonya yabona bese kuba ukuthi ke you know abantu babuye bayivala le chapter ukuthi Black Life kuyikhampani and ngoba kuyikhampani nje iclient neclient elifikayo liza ngemali yalo lizokhokha lifuna ukwenza umsebenzi othile that is why ungekuthole under leyo client kune number ye Black Life kune number yalo straight so that izokwazi umuntu ukuxhumana naye straight umuntu
yabona lokho kusilekelela ngani kusilekelela ekutheni mangabe unemibuzo ethile ubuza umuntu oyishilo lonto mawubuza usichaka yema challenge engabhekana nawo thola abantu inbox yami bayaphithizela bangibuza ukuthi mangabe ngilandete ukuthi isabe isikhathi singanani la andangazi next yabona if usengimpendulo nti hayi inamba ekhona lapho sebenzisa yona ubuze kuyona hayi yena khona ekutheni yes ngaba nani mangabe kuthiwa kwenziwa izinto ezithile kodwa not ukuthi ngazi everything and number 2 kulezi zinto zenyanga nani ayikho into engayiqaphelisisa njengokuthi abantu bazenza inqumo bengekho ready and manje sasinqumo sakhe angekho ready mase khumbula ukuthi usithathe early ufuna umuntu azomblame bese vele ethola wena cha ngoba wona uphambili bese kuba ukuthi ke every time ke amatshe eza ngakuwena ke yona into ke ehethanayo kakhulu ke leyo ke elimaza via ama comment ngeke nginganaki kakhulu because nginale believe ukuthi kune beef ekhona amongst ama YouTube channel uthola ukuthi kwezezekhathi kuzosuka abantu nje abane-support kwenye channel bangene kuma-comment bashiye into eyi-negative zodwa so that bezocrusha everything eniyenza I know that so that is why nginga-entertain kakhulu umuntu okhuluma into ebhedayo nginaka laba because I know ukuthi abantu ba-operate kanjani and okunye uzasho nomnikazi wakhona la kwi-Black Life abanye kwabhala lapha comment ukuthi ngathi funa into ukuthi angiyitholanga mase mfanele mbuza yena uthi leso story asisafana njengalesa masilungile inkinga yakhe akasabuye ezosho ukuthi hayi silungile into yami ukuthi sekukuthi nje kuphela isilapha so ezeze izinto engeke ngayibuka kule minyaka ngisebenza ukuthi okay abantu khona la ufuna ubuke ngeliside elinye ubuke ngelinye khona izinto ufuna uyiphawula khona ufuna ubuka ngayiphawula mina bengimocho ama comment ngicommunicate nabantu engage everything but now sekufanele ngifundisise wonke before ngiphendule ngenxa ukuthi sengiyabaza abantu ukuthi abafani omunye ngacrash ugcina usungasayithembi kwawena akunqende umuntu kusukela nomlangeni athi hey yabona you're not a good presenter abajajani I receive that a lot guys angijajani kube yazi omunye wathi nje ngifike ngacabanga nami ngisacile lapho kuyabheda empilweni angitohozi kuyabheda ngoba umlomo ngizohlanganisa uthi I'm not a good presenter ngathi lo muntu lo madoda ngambuza ndani ngathi manje mase ngibamba wona inkunzi uzojabula ngoba phela ngizoyeka la mina ngicuthe leyo ngibamba wona inkunzi njalo wagcina lapho ukuphawula ngoba ngangibona ukuthi awuna umuntu efuna ungixoshisa tokhona ngiyifikela ngiyifikela nje ngazilutho Nkosi yami enditoho lesinkwa sami ungadlali ngesinkwa sami ngoba ngoqhuma hlavana angifuna umuntu olomisa kwa sami na dede yeah anyways thank you so much because my reason of asking you that question is because asikaze sikhulume ngakho mhlawumbe misamba ama challenges but ngiyakhumbula ukuthi ungiprotect ngisafika ukuthi ungawabuki magasela amalokhuzana okay ungawabuki magasela ama comment ngezathu sokuthi oh my goodness all right ngathi sorted for the emails thank you so much Tim. Thank you emails as well thank you uthi sesingawafunda ngizofunda njani ngabona funda ngana funda Thembi funda lapho Thembi let me check ukuthi uthini lo email isigameko zempilo all right uthi ke sanibonani kwa Black Life I want to share my story angikho right and ekungabini right kwami ngihlushwa ingane yakamakhelwane kusukela last year kuze kube manje ziyangihlukumeza and mangiyobika kubokwazo bayayikhulumela into evele yenzeke sebevele bakhethe ukungihlasela emva kwalokho bagijima qala bayongivulela icala kuyibona abangisukelile and angahili into eyenzekile namanje isangihlukumeza yo yeah okay udaba kanjalo ke ngani zakwethu umlandeli lo okhulumayo okhalayo ngani zakwethu igama lakhe uAmanda ungwakamthembu cabangani what is your take on this hey singa ifollow under in konje lento kinga somde igameko enough is enough isigameko nje lento vele usonda ngolokhuzana I don't think ukuthi singakwazi ukuyifaka ukuthi inkinga zomndeni because abantu bakamakhelwane abamhlukumezayo
but ke mawuthi uyayibuka lento yakhe uyayibona ukuthi ibhlungu ngoba usayibike kaningi nakwingalo yomthetho. Sifuna ukwazi ukuthi mhlambe mawuthi khona umuntu oyiphoyisa noma wazi kakhulu ngomthetho kwenziwa kanjani kwimethe kanje. Umlandelo wethu la ukhala ngokuthi uhlukunyezwa ingane zamakhelwane ingane zamakhelwane zomhlukumeza mayithi yobike emakubo bayayivikela bayilwele ba-end up bemjikijela ngamagama kwesesikhathi bamgijimisa usho njalo bamgijimisa and akudluli akupholi ngoba even eyobika emaphoyiseni akukho okwenzeka la. Sesifuna ukwazi ukuthi makuthiwa ngenele ingalo yomthetho la ngenela kini uthe uqhamuka ifundile akachazanga-ke indawo ahlala kuyona. Amanda Mthembu usendele i-email sicela bandla ube specific more especially if uzofuna ukusenda if ukhona into ofuna ukuyisenda and ufuna usizo vele ufake wonke ama-details because njengamanje even if si-connected singakwazi ukukhuluma nabantu bomthetho sithi kiwaphi yiphi leyo ndawo understand lento engishoyo ayikwazi ukuthi into ebuhlungu kanje ingabe imfihlo give us wonke ama-details obubona ukuthi abalulekile. U-Amanda Mthembu ngiphumenyulensi yenamba bani place nginenkinga umakhelwane wami wenza kanje nani sengile eqaleni leyo nto sengile police station seNewlands East still abakwazanga ukungisiza. Yabona usuyazi ukuthi mesisuka la mesifuna ukusiza Amanda sizoresponda kodwa sofanele futhi siye kuphi epolice station eseduze because lezi zinto kanje mawuthi ngiye ngayo epolice station sidinga na case number no ukuthi ke nje indaba athi indaba amaphoyisa engakwazi ukumsiza funa sithole eqala kuwona case number siveze size ngani sikhulume nabo then ke sibuye ke sizokhuluma lolu daba sihamba namaphoyisa siyanqo umakhelwane wakho nawe yabo leyo nto yabo ngalungiseka kodwa ke sengishelo for wonke umuntu ukuthi yena if ever nawe unenkinga uyafisa ukuthi sikusize musende i-email isho yonke into ezibalekile ozazi ukuthi nje lezi ibalekile zibeke nje zikace ukuze kube lula for thina ukuthi sikwazi ukukusiza ngane yakwethu. Abona nje I don't know noma khona enye email esazongena noma ikhona check sithi pheka hayi wena umzathu pheka one man wegameko ngibona kucobe siziba nje hayi masipheqezo kwamanje sathu agcwele ama-email mhlawumbe awungilekelele mfowethu uzoyibona. So mengikhuluma indaba yayo le ama-challenges ukuthi yena asibhekana nawo and indlela ongisapotha ngayo wawungiprotecta kahle kahle usho ukuthi yena ungawafunda ama-comment magasela asikithi ungawafunda ama-comment magasela ngoba azokuhlukumeza okay siyabonga ungawafunda ama-comment azokukhulumela kodwa ngabona ukuthi ngeke ngikwazi ukuqina mengawafunda ake ngithole ukuthi abantu bacabangani ngami just to understand ukuthi ngithole ukuthi kwenzakalani ngiyawafunda-ke ama-comments by the way ngabona ukuthi hayi ngiqinile ngala ukholweni because awangihlukumezi into engisuke ngiyazi nje ukuthi konke engikushoyo nongikuxazulula kusuke kuphuma enhliziyweni enhle nokuthi ukwanelisa umphathi yona into ebalulekile ngathola isitifiketi-ke nangoDisemba kwiphathi ukhombisa umsebenzi ngiwenza kahle so umuntu ecabanga ukuthi wangiholela yena usahappy mengasekho happy then zobe sengiqala-ke ngi-adjusta-ke bese ngenza nina ngibe comfortable nganangi mental phone ngihlala kumangeni iqiniso fanele liphume igcineza alifuni iqiniso ube umseshi yayi alright ngala ukuthi ake sibhekela ubani lo uthe u-Irene Bukiwe so uthi-ke yena uMiss Bukiwe Dlomo kwa-G elindelane kodwa lapha kwaDukuza etown eSpenga uthi-ke ngicela usizo kwa-Black Life ngigulelwa undodakazi wami sekuneminyaka impela ngisola engathi waphambaniselwa ophuzweni ube umuntu ozisebenzayo enza inkophe nenzipho bekugcwala impela ekuhambeni kwesikhathi-ke wayesekhala ngekhanda ngizamile-ke kubantu besizulu esibhedlela kwanhlanga imuka nomoya waze waphambanelwa umqondo ngaphinda ngamusa esibhedlela lapho esevalelwe wodini yabagula ngengqondo yena yedwa so usisike la uyakhala-ke ngumntana wakhe uyishile-ke inamba ngeke ngikwazi ukuyibiza nxa ukuthi kunabantu abathanda ukuganga ngabantu azogcina sebeyithatha uyishile iy'namba zakhe zombili ukuthi simcontact kodwa lapha kaDukuza Stenga endaweni ebizothi Lindelane ka-G.
ugulele umntanakho mdakazi. Gilela mntana uyachaza ukuthi umntanakhe ubekade enza inzipho like should be salon. Yes. So insolo umubuka lapha zisetheni mhlawumbe khona into abamenze yona. Ngokubuka kwakhe ngathi khona bamphambanisela khona ngoba uvele wagxila ephuzo nolidakayo kakhulu. So now use umuntu ongaphanyanyelwa ingqondo nasesibhedlela mayefikile bamvalele wodini yakhe yathi ushuthi kuwes. Yo. So ke Mekuthiwa le nkinga enje ulungisa kanjani? ezinye zezinto ezifuna belaphi bendabuko le. Ya. Impande zama-Afrika cathi ngasebenza senoma gasela ke. Hayi ake sithi yo. Ngoba phela sinochwepheshe ni. Lebe ngibiza ngonochwepheshe guys. Uba lo Sibusiso Fortune uthi sanibonani nginguSibusiso Mkhize bengibuka isiqephu sezithwalo kunobhuti okuthiwa uSikhukhune Ntombela from Bergville owathatha lento. Ayi guys nami ngixakekile ngiyafisa ukuxhumana naye anginike uplug ngalo gobela wakhe. Maye babo Hayi asiplakani ke lapho obuya yena lezo yithwala uphicele yena lo bhuti akwenza akusiza. manje mawuthi sizosiqhubeka siplaka abantu thatha inamba mfowethu phone. Sayina bungozi. Okay, la uthi molweni ndinguNomboniso. Ndina 42 years. Ndingumuntu odinga uncedo. But ndiseke ndixakwe imeko yami. But ndiyazibona ayindimi lo zange ndithi hayibo ndisebenza ndingakwazi ukuthengela abantwana bam even ikawusi from Christmas. Ndiyazibona andikho right. But andiyazi kanjani ndibolile ngamatyala angaphezulu even komrholo wami. Bendicela uncedo even umuntu onondibhatalela yena athathe ikhadi lami amane eyitsala eyakhe andifakele i-2000 yokuba ndirente ndibe nemali yokuphangela. Ndiyacela ndizithoba bethunana. Alright, Nomboniso ke la ukhuluma ngenkinga yakhe emfacing. Ukhuluma kakhulu ngokuthi manje usayibona ihlazo even enganeni zakhe asakwazi ukuyithengela izinto for Christmas and ikweletu zingapheki ngomholo wakhe. Uyacela ke mangaba khona umuntu ongamsiza. Engiyithanda la akasho ukuthi amkhokhele imali yakhe. Uthi umuntu ongamsiza athathe ikhadi lakhe amkhokhele ikweletu bese yena emnikeza 2000 to survive. Nevule elinye ikhadi yena. Hayi uqhophololo usho. Sathi ID. Ngenze kulutha angangcwabi umuntu. Uthi nje yena into ayidinga umuntu oshuthi ozoba in charge endabeni yakhe nekweletu. Inkinga ngcono wona amabhenki impela msebenzi. Ora ke maye khona umuntu ongamsiza kanza kwethu sondelana eduze nizwe ukuthi ningamsiza kanjani. Kubalekile umuntu wakithi lo uyakhala kunzima la ngaphandle. Nobuhle ukuthi nesishongwe uthi sanibonani kwa Black Life. Bengicela kufuniswa ubaba wami owagcina engamgcina ngina 2 months. Wambona kanjani? Ngina 2 months kuthiwa bekasebenza emateksini igama lakhe uMoses Moses Ndoda Mabaso biko kubo biko kubo kwamaphumulo la qhamuka khona usisi wami nguyibuyile Mabaso u-anti umafika owandele kwamfeka omunye umanyongwane wandele kwangema bese kuthi ugogo yena ke kuthiwa negogo nguNamkhinindi wakangcobo. Mina ngikhulele kwaShongwe kubo kamama. Umama yena uNtombi Ellen Shongwe wase Phosphorus ngathi into enjalo Phosphorus ayikodwa kuyena Phosphorus lo angazi yini le bhalwe la igama nginguNobuhle Goodness Shongwe ufuna babo wakhekela akamazi baba. Okay, right. Enye into ke engasisiza la sisi eyokuthi makuthi uyalala la ukhona eyokuthi usitshele ukuthi umkhondo wababa wagcina ungakuphi so that noma kuthiwa kubheka ubaba sokwazi ukuthi
kulabantu ababalayo bonke ukhona nowazi ukuthi yeah it's easy ngoba uma ngavele sisuke nje siyahlwanyela nje sihambe sifayela soba nenkinga ubani lo halalisana indlovu gatsheni boya benyathi ake sibone ukuthi ubhalo kuthini uthena ngibingelela ku Black Life nginguhalalisane ngicela usizo ngabashana bami engihlala nabo ekhaya yazi balambisa ingane ngemali balambisa ingane ngemali yegrant ngoba amakhadi azo ahlala komashonisa so ngisizeni kuyadabukisa okwenzekayo ngoba zigcina sezilamba izingane ngokuthi bakoleta omashonisa imali engaphezulu komholo wezingane ngicela ningenelele ilungiswe lento ngoba kugcina sekuhlukumezeka lo sisi engimlethe ekhaya njengomakoti lokhu ke befuna kuyena ukudla nomakhelwane Isadike le. yeah Very sad. Ushilo ukuthi uthala futhi. Akachazile kakhulu. Halisani uma ungawazi ukuthi mawukuthi uzokwazi ukuthi uyizwe le live lena please or ibuke. Siyacela abantu bafethu ukuthi usendele information ephelele owakephi ukuze sikwazi ukusiza abantwana ama-social worker khona umthetho ukhona akekho umuntu ofanele athathe isibonelelo sengane ayosebenzisa izidingo zakhe bese ebambisa ngekhadi lengane. Kanti lento le ngoba kahulumeni kuyi-fraud ukuthi ingane okuthiwa iyona eholelwayo igcina ungayitholi imali yayo noma ingayenzelwa izidingo zokuholelwa kwayo kusuke kuyi-fraud. Kuyafuna ukuthi nakubona abantu abaqondile nje ngqo ababhekele lezo zinto niyibike lento isizokwazi ukulungiseka. Yeah. Yeah, ngicabanga mfethu asi-wrap up for today. Yeah. Sibone ukuthi sokwenza kanjani going forward. Siphelele sonke sekhona nayo uDangamandla isiZulu sibuza. Yeah, I think for now siqede futhi. Hayi kunalutho. What's on your mind? Masokusho wena sasiyavuma ukuthi uyasilawula. Wena ushotha sami won't asifiki. Sithini? Sambe baby. Siyabonga kakhulu bafowethu abajoyinile basibuka live. Siyathokoza kakhulu sithemba ukuthi nako kuzayo nophinde nibe kunye nathi. And make sure kuzopostwa lapha na either Facebook noma iYouTube ngokubili wonke ama-channels ethu Black Life kumenyezela ukuthi kuzobe no live isihloko sethu sobe sithi please sticka kuleyo nto ezobe khulunywa ngaso sikhathi because iyona ezobe ibaluleke kakhulu izobe kunenamba ofanele kuyona sibamba ama-calls siphinde futhi sizame ukuthola abantu abangasilekelela kuleyo topic esobe sikhuluma ngayo so sengenzela ukuthi kungenzeki ugeje usho okunye singakhulumi ngakho. Wow, sengivele ngayithela la kuNonhlanhla Mkhize. Shout out to you my sister. Nginayo efakile umqhafazo lapha wasethu savele lapho sabuza uLungisana kulonyawo Nkosi yami. Nasasaza mfethu uthando. Abantu basithanda mfethu. Yabo mina mekuthanda abazohlezi bekubuza nje. Nawe ngiyazi nje noTata bese ngambizwe lokubuza uMagazini. Kadlala. Mamzuzu vele kubuza shinda deshati Bullockster. Yebo, Nkosi ngeke cha. Khona okunye ukuthi sekubhalwa kakuningi ingcono lokwani noNhlanhla sivele sifunde yona ama comments lawa. Sobe kwenzani? Angithi ngiyakhona ukufunda lokho okuncanyana. Yabo manje ubani lo assistant prof? Futhi mina ngihlala la ku YouTube just for your episode ngiqeda idatha labelungu. Ngeke ngiphile ngaphandle kwethu. Siyabonga phela. Omunye futhi akekho omunye ongafundi. uNhlanhla lo ngimbonayo. Okay. Nangu uNhlanhla ebuya futhi ethi ngiyabonga wangibiza emoyeni kasela. Yes, go. Kavazolo amavovo. Please let me love and leave you guys. Mina sengifuna ukubona. Ngina kodwa ukubuza but fine. Ngeke respond yakho uNhlanhla. Okay, right. No. Asibonga bengingasho thina. Nama ngisho ukuthi simfrawani. Siyabonga zithanda uboniswa wakabani wakamzelemu. Nawe uyasho siyabonga indaba yakuba umuntu siyabonga. Thank you so much guys. Nathi siyabonga kakhulu for ukuthi uyinikeze isikhathi uhlale nathi kule live stream yethu namhlanje. Peace and love. Thank you. Ibonani ningakhohlwa njalo ukusubscribe. Please balekile kuthina lokho. Sibonane.